Khona buzile-ke ukuthi ngabe kuchaza ukuthini-ke ukuphupha inja? Baningi abantu ababuzile babuze ngey'ndlela ey'ngafani kodwa kunenja phakathi. So nami ngizophendula-ke ngey'ndlela ey'ningi ngifake inja phakathi. Ukuphupha-ke ukubona inja kuwuphawu oluhle kakhulu uma-ke leyo nja ephusheni iziphethe kahle kakhulu, kusho ukuthi ingakhonkothi, ingabanga umsindo, iy'phethe kahle. Uma-ke ikulalele futhi iwumdlwane. Siyazi-ke sonke ukuthi umdlwane inja bakithi-ke encane ey'phethe kahle. Uma-ke inja ingaziphethe kahle ilwa noma-ke iphula izinto, kusho ukuthi uzoba nenkinga empilweni yakho. Kungekudala nje uzoba nenkinga. Ikakhulukazi-ke leyo nkinga ivele-ke kubantu abangathembekile. Uma-ke inja ikuluma kusho ukuthi-ke ukhona umuntu okuzingelayo okungenzeka-ke ukuthi ukukhunkula ngisho nangomoya omubi. Okungasiyona-ke into enhle leyo, kumele uyisukumele mawukuthi-ke unephupho elikanjalo. Uma-ke uphupha inja ikhonkotha noma iklewula, lokho-ke kungenzeka ukuthi-ke kubikezela-ke izikhathi zezinkinga emndenini wakho lapho ekhaya. La usuke uphupha khona-ke ulunywa yinja ephusheni ikuluma nje impela. Ngenxa yokuthi-ke izinja-ke iy'lwane zonke sonke siyazi iy'lwane zasekhaya ey'khonkothayo futhi ekungenzeka ukuthi ziyalumana. Uma-ke uphupha inja noma izinja zikuluma, ukuthi zingaki-ke lezo zinja akubalulekile. Kodwa-ke ekuchazeni iphupha, uma inja ikuluma iyodwa, lokho kusuke kusho ukuthi-ke kukhona umoya omubi okhona phakathi lapho emndenini. Lowo moya omubi kungaba-ke ukungaboni ngasolinye ey'ntweni ey'thize. Nina njengomndeni kube ukuthi-ke kuhlezi kuney'ngxabano ey'thize niba nazo. Uma-ke uphupha izinja ezikulumayo zingaphezu kweyodwa ngokwenani, lapho-ke kusuke kukhona-ke umyalezo, idlozi lasekhaya kini elihlose ukuwuletha kuwena. Ngakho-ke kubalulekile-ke ukuthi ukubheke lokhu, wenze-ke lokho abadala abakutshena khona, njengoba kade ngichaza nje konke. Lezi zincazelo-ke ukuphupha ulunywa yinja noma izinja kufakazela-ke ukuthi-ke ngokuvamile-ke uma uphupha lamaphupho okulunywa izinja, uvamile-ke ukuphushwa uveza usekhaya noma-ke useduze nakhona ekhaya. Mlaleli, uma ukuthi-ke nawe ube namaphupho kanjena, kumele-ke uhlale lokhu ukuphuphana nephupho, kumele-ke ulisukumele iphupho, wenze-ke lokhu abadala abakutshena khona ukuthi ukwenze. Ngiyacela-ke ukuthi ungakhohlwa-ke ukushaya u-subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke yiwo bonke amaphupho engisazowachaza, engizowafaka la. Onke-ke abantu ababuzayo lapha ku-TikTok, sithi-ke amaphupho nezincazelo, sichaza amaphupho lapha ku-TikTok. Nakhona uzongithola la ku-YouTube, ungalayikha, ukhomente, usubscribe. Bese uyacela-ke nabanye abanesifiso bakithi ukuchazeleka ngamaphupho ukuthi beze bezosubscribe nabo bebuze ukuze bezophenduleka.